Malibonge igama lenkosi. Nasekuseni futhi ngiyambonga uNkulunkulu ophinde wasinike ithuba lokuba sihlangane sihlephule izwi lenkosi. Bonga uNkulunkulu osephinde futhi wehlisa nezinga lalesifo khase siku level 2. Cishe iningi lethu sonke sesokwazi uya ezinkonzweni sokhonza. Nkosi-ke ayinibusise. Sibonga uNkulunkulu ukuthi-ke noma kade kuvaliwe usinikezele ithuba lokuthi sihlephule izwi lenkosi ngokuhlanganyela ezindlini la sihlangene khona, sinikele sikhiphe neshumi khona. Namhlanje ke ngizoqhubeka la ngigcine khona ngendaba yokweshumi, okuyindaba ebaleke kakhulu empilweni yonke umuntu okholwayo ofuna ukuphumelela. Khuluma ngokholwayo ofuna ukuphumelela nongakholwa, ongasindisiwe. Mangikhuluma ngokholwa ongasindisiwe, ngoba ngikhulumile ngakho ukuthi okweshumi akuwona okwabantu abasindisiwe kuphela. Nongasindisiwe uyakwazi ukukhipha okweshumi. Ngalokho onarishwa uNkulunkulu ngokwezwi lakhe, bese uNkulunkulu uyambusisa. Okweshumi akuhlanganise lutho nendaba yezulu, kodwa kuhlangene nendaba yasemhlabeni ukuze ukwazi ukuphumelela emhlabeni. Njengoba kade ngikhuluma ngalezi zinsuku eziphelile ngokunqamula isivumelwano ezenziwa abokhokho bethu namandla obumnyama. It's got nothing to do with heaven. Ungahlala ungazinqamuli uzoya ezulwini, kodwa uzosafarisha lemhlabeni ngoba sizokubamba ukuthi ungaphumeleli. Usathane uzofrustrate yonke into yakho ngoba isivumelwano awusenze nayo asinqamukile. Ngiye ngaveza ke ukuthi kunezinto ofuna udlule kuzona ukuthi sinqanyelwa kanjani. Ngase ngene ekutheni kokugcina ufuna ube umuntu okhipha okweshumi. Ngathi ngoba indaba yokweshumi is very sensitive ngisho kwabakholwayo. Kuleli sonto nje ngibonile omunye umfundisi ubekade ekhiphile ekhuluma ngendaba zokuzela ukudla nokuthandaza nokukhipha okweshumi. So khona umphendulayo ke ufuna uthi no, ufuna ukwazi ngendaba yokweshumi ukuthi ngena kuphi ebandleni, uthi uJesu wahambe ekoleko okweshumi nabapostoli khona indaba bakoleko okweshumi. Ngithandela umfundisi obekade ekhuluma, umfundisi uSkele okade ekhulume lapho, uthe hayi lolu daba lukhula kulona udaba esingalikhuluma la siluqede. Ngafuna sihlale phansi silidiscuss. Kwesinye isikhathi siphendulana la kuma telefoni nakuphi, singangeni ekujuleni kwendaba ukuthi indaba ekuphi. Kanti masihleli phansi siyakwazi ukukhuluma idialogue, sibonisane ngezwi lenkosi ukuthi iqala kuphi igcina kuphi. Nami ngizama ke ukuchaza ngokweshumi ukuthi uqala phi igcina phi. Sikhulumileke ukuthi okweshumi kungaphambili komthetho. Abaningi bathi kusemthethweni ngakho ibandla lingeni kona. Sabona ukuthi uAbraham wakhipha engekho ngaphansi komthetho, noIsaka wakhipha engekho ngaphansi komthetho. Kwase about 500 years or so ukuthi umthetho umiswe entabeni seSinayi. Sabona ke egcineni ukuthi uAbraham wahlangana, sabona ukuthi okweshumi kwakukhokhwa ezizweni zonke zazikhipha sikhiphelo uNkulunkulu bazo. Kodwa uAbraham oba wayesephumile ezweni lakubo, wahamba uNkulunkulu wamngenisa ezweni, akazange akhiphe kwindawo kweshumi kwakhe. Kodwa ke lithi masithole eBhayibhelini lithi wathi angahlangana nompristi uMelkisedeki ongumpristi kaNkulunkulu ophezulu konke, wakukhipha okweshumi yena wambusisa. Chapter 15 verse 1 lithi uNkulunkulu wayesekhuluma kuyena wathi, wena uAbraham mina ngiyisihlangu sakho. Wasesika icovenant yakhe naye. Kusukela lapho wamthembisa ithembiso esikhulu kuyena. Engivazama ukusho ukuthi ke eTestamenteni Elisha encwadini yamaHebheru iyamveza uKristu uJesu engumpristi ngokuma kaMelkisedeki, engumpristi wethu njengebandla. Ngakho uma uAbraham simrecognize ukuthi ungubaba wethu okholwa owamukela ukulunga ngenxa ngayi ngemsebenzi kodwa ngokukholwa, wahlangana noMelkisedeki ongumpristi kaNkulunkulu, wamrecognize wakhipha okweshumi kuyena. Yini engasivimba thina, just basically kuleso scripture, engasivimbela ukuthi thina sikhiphe okweshumi kwethu sikukhiphela umpristi wethu ongokuma kaMelkisedeki uJesu Kristu na. Ufuna kwazeke ukuthi okweshumi umuntu akakunikeli umfundisi. Umfundi basongena lonto egcineni. Umfundisi umele uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu othi okweshumi konke kungokwakhe. Masifunde encwadini yaLeviticus chapter 27 verse 30 uthi okweshumi konke kungokwami. Bese eqhubeka endaweni ethize athi ke sengikunikezile ukuthi kudliwe abaLevi abakhonza endlini yami.
ngakho uma ukhipha kweshumi awukhiphela umfundisi kodwa ukukhiphela abani uJehova. Umfundisi ngoba umele uNkulunkulu emhlabeni uyakwamukela esandleni sakho, yena bese ekhuluma isibusiso sikaNkulunkulu phezukwakho. Namhlanje ke ngizoqhubeka ngakho kweshumi kodwa ngizongena ke kolunye uhlangothi endabeni yokweshumi. Funa ungena mayelana nomthetho ukuthi ukuze kube semthethweni kwangena kanjani nokuthi umthetho wamiselwa abantu. iBhayibheli liyasitshela ukuthi uIsrael wahamba bangena beyu-80 bafikela eGibhithe bahlala khona njengokusho kukaNkulunkulu ekhuluma kuAbraham kuchapter 15 bahlala 430 years. Uma sebephuma baphuma njengokusho kukaNkulunkulu baphuma lithi iBhayibheli phakathi kobusuku kusho ukuthi in the middle of the night, not 1 minute late, not 1 minute earlier, kodwa in the middle of the night uNkulunkulu wabakhipha. Kusho ukuthi yayisiphelile iminyaka e430 wabakhipha, wagcwalisa izwi lakhe ayisho ukuthi ngeke baphume behambaza kodwa bophuma nengcebo yonke. Lithi iBhayibheli baliphundla eGibhithe bahamba nalo. Nalapho siyambona uNkulunkulu eligcwalisa izwi lakhe alikhulumile, waphuma ke nabo wahamba nabo. Uma ephuma nabo akahambisanga ngendlela ejwayelekile ukuthi baye eKhanani, wabaphumisa nabo babezophuma lapho lalizothi lishona ilanga ngakusasa babe sebefikile ngoba iSuez Canal yayingakabi khona, kwakusadatshulwa kuhamba uba no-Abraham nobani noJakob uma eya eGibhithe wahamba ngaleyo ndlela. Kodwa ke uma uNkulunkulu esebakhipha wabakhipha baqonisa olwandle olubovu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabaqonisa lapho uFaro wathi uNkulunkulu balahlile wabadukisa. uNkulunkulu wabavula ulwandle olubovu bawela banqamula. uNkulunkulu akabasa wahamba nabo wabasa ngapha entabeni yaseSinayi. Uma besentabeni yaseSinayi wafika wathi uMoses akakhuphukele kuyena, watshela ukuthi abantu bangakhuphuki ngoba uma bakhuphuka kuzofa nosonto lapho uzofa noma isilwane noma yini. Lithi ke abantu bathi kuMoses, Moses ukhuphuka wena uNkulunkulu uyakhuluma, thina konke uNkulunkulu akushoyo sokwenza. Wakhuphuka uMoses waNkulunkulu, uNkulunkulu wafika wakhuluma nawe wamnikeza imithetho. Wabuya uMoses wabatshela ukuthi uthini uNkulunkulu, bathi konke uNkulunkulu akushoyo siyokwenza. Wakhuphuka uMoses waNkulunkulu wathi uNkulunkulu bhala phansi ke yonke imithetho. Wayibhala ke uMoses wabuya wabafundela abantu bathi konke uNkulunkulu akushoyo siyokwenza. Sikhulumile ngaphambili lokho ukuthi uNkulunkulu ke labantu bavuma kuNkulunkulu bathi ke number 1 bengakwazi ukuthi uNkulunkulu uthini, number 2 sebezwe ukuthi uNkulunkulu uthini, number 3 sebebhalele ukuthi uNkulunkulu uthini, bakwenza lo uNkulunkulu wabanikeza ke. Ithi iBhayibheli uMoses wathatha igazi wahlaba isilwane, wathatha igazi wafafaza incwadi, waphinde wafafaza nabo abantu wathi lokhu kuyisivumelwano noNkulunkulu. Kuleyo mthetho kayishaya uNkulunkulu wabe sefaka nokweshumi khona, wabanikeza imanifesto yabo ke. Qale lapho imanifesto yabo economic, ngithi economic manifesto yabo ukuthi uma befika eKhanani bophila kanjani uma kuya ngezomnotho na. Wabanikeza indlela yokuthi bophila kanjani ngoba athi indlela kade nisense eGibhithe anina kuyisebenzisa eKhanani, kulesi nginika kulona. Indlela esetshenziswa abaseKhanani anina kuyisebenzisa noma bekuthola ukudla benza noma yini kodwa nina nakuyisebenzisa. Bana seGibhithe bebekuthola ukudla benzani kodwa lezo zindlela leza kuzona ezina nginika umthetho ngoba ningabantu bami besivumelwano sami, nginika nalelizwe engithi lingelami, ngiyalithatha labantu nginikeza lona. Ngakho lelizwe niyakulona lingelami, nizokwenza umthetho wami ngendlela yami, nizophumela ngendlela yami. Wabanikeza ke imanifesto yaba ngoba kwangabantu abalimayo nabenza ke abalimayo abangabalimi nabafuyile. Yakhuluma ke ngendaba zokuthi bazolima kanjani, benze njani ukuze bakwazi ukuphumelela. Angizongena emkhosini kakhulu uba ngikhuluma ngokweshumi. Abanikeza imikhosi ufuna bayenze ukuze bahlale khona ukuqala yonke into abatshele ukuthi kwenze kanjani. Kodwa ngizongena endabeni yokweshumi ngoba ngikuyona. Endabeni ke lapho ekwimanifesto leyo wabanikeza izinto ezi2 ezibaleke kakhulu. Wabanikeza ukuthi baligcine isabatha lakhe. Isabatha kulona isabatha kuphela lezinsuku. Wabanikeza isabatha lezinsuku usuku ka7. Wabanikeza ke nosuku laluqondene nokulima ke manje nokuphila kwabo. Wathi ke ngonyaka ka7 bawugcina ukulima ngonyaka ka6, ngonyaka ka7
umhlaba kufanele uthole ukuphumula kuyisabatha lomhlaba abawulimayo nabawusebenzayo bangalimi kuwo bawuyeke bangatholi nokumilayo lapho bangakuvuni bangakudla kuphela kodwa banjani bangakuvuni bayekele abantu abahluphekayo bayekele nabantu abadlula ngendlela ukuthi bakudle lokho kuze umhlaba uthole ukuphumula kwawo wasethi uNkulunkulu niyobuza ukuthi babesehlana bale kumthetho uthi uma singakwenzi lokho sophila kanjani ngonyaka 7 nangonyaka 8 esobe sikhala ukulima ngawo wathi mina Jehova uNkulunkulu wenu ngonyaka wesithupha ngonikeza ukudla enokwazi ukudla ngonyaka ka7 nangonyaka ka8 nisalima ngokwenza uNkulunkulu wathembisa ke wakwenza lokho waphinde futhi wathi unyaka ukuyekela nokuyeka ukukweletu zabantu ziyekwe yonke into abantu bayekile ikweleti kade benesikweleti basuswe wasethi ke futhi ke inhliziyo yakhe ingabe yimbi umuntu uma eza kuwe ezofuna usizo kuwe boleka kuwena inhliziyo yakhe ingabe yimbi uthi hayi sokunyaka wesithupha mhlawumbe uNovember mhlawumbe uzoboleka ngoDisemba ngoJanuary uzoba unyaka ka7 ngakho ngeke sasibuyisa isikweletu unyaka uyekela wathi uma wenze njalo ngokwahlulela mina Jehova kodwa yena womnikeza loyo muntu ngama amagama uma lo muntu ezokurobha ngoba yena azi ukuthi unyaka ka7 you'll get away with lokho angakubhali uthi mina ngizomahlulela yena akuwena ofanele uthathele umthetho nowomnika wenze lokho ngokushoyo ngeke ulahlekelwe lutho bamna nguJehova uNkulunkulu wakho ngokwazi ukukunikeza lokho ngifuna ukunikeza kona uNkulunkulu wayazi ukuthi kwesinye isikhathi omunye uzofuna ukukurobha thathe advantage yalokho omunye uzoza ngoba ehluphekile ngempela kuba lithi iBhayibheli uma usiza ompofu uboleka uJehova uNkulunkulu wekwazi lokho ukuthi uma efuna ukubusisa abantu uzobathumela kuwe nophumelelayo wena bese uvula isandla ubanikeza ungabagodleli amehlo lakho lingabili ubheke ukuthi kuzoba njani uma lo muntu engayibuyisi ngakho ke unyaka lokho wasesethi ke futhi ke iminyaka yonke eyisikhombisa ufuna bayigcine ngonyaka weJubili kwakunyaka kusuthi kuzoba namasabatha awu7 kusuthi kuzoba iminyaka emingaka u49 ngakho ufuna bangalimi lapho isabatha leminyaka bese kuba unyaka weJubili kuzoba umnyaka lapho 1 wokuyekela nezindawo ke zibuyiselwe kubantu nani ezazithathiwe lapha bokuzikweleti lapha izindawo zonke amasimu nani athathiwe abuyisele kubantu lithi kodwa izindawo esemadrobheni zingabuyiselwa kubantu kodwa esemakhaya zibuyiselwe kubantu ngonyaka kabani ngalonyaka we1 weJubili ngakho kuzoba neminyaka emibili unyaka ka49 uba umnyaka wesabatha lomnyaka abezulimi unyaka weJubili abezulimi kodwa uNkulunkulu wathembisa ukuthi uzobanikeza impumelelo bathola ukudla ngalonyaka ka48 abazokudla bakudla unyaka ka49 nangonyaka ka50 baqhubeka bekwenza lokho kodwa uthemva kwesikhathi bahlala bakwenza lokho iminyaka cishe ewu500 bengakwenzi lokho ngamagama bakweleta uNkulunkulu amasabatha angu70 eminyaka amasabatha awu70 omhlaba ukuthi umhlaba babe ulima kuJeremiah yasho ukuthi ngoba nina anwagcinanga amasabatha eminyaka ngizoniyekela nithunjwe neBhabhiloni nihlale khona iminyaka ewu70 ukuze umhlaba uhlale uenjoy amasabatha awo ngakho uNkulunkulu uma acabangela umhlaba wakhe ukuthi uthola amasabatha awo kangakanani kuNkulunkulu ukuthi zonke izinto azikhulumayo eqondene nezwi lakhe zokwenzeka uzuyasho uJeremiah emva kweminyaka ewu70 bayobuya labantu bezela wathi thenga insimu wena ufake uthathe ukhambo uthathe i-title deed uyifake lapho okhombisa ukuthi emva kweminyaka uyobuya ugubhela ivele le title deed uma isekhona le esekhuluma wababuyisa ngempela mawufuna incwadi kaEzra lithi iminyaka ewu70 yayisiphumule eze lithi wathi umefunda incwadi kaJeremiah wabona ukuthi uNkulunkulu wakhuluma wabona ukuthi iminyaka ewu70 phelile waseyakhuleka uNkulunkulu wasebakhipha wabuyisela iminyaka ewu70 iloko kashoke qala isabatha okwesibili ukukhipha okweshumi izinto ezimbili lezi ngithanda ukukhuluma ngokwesabatha kakhulu ngoba kubalekile ukuthi ngidlule kubona ngoba abantu basafuna ukugcina isabatha uma sifunda encwadini kaLuka isimanga ba
obefunda la endlini namhlanje unkosikazi ubefunda ke i-scripture reading, ufunda encwadini kaLuka chapter 5 wafunda from verse 1 to 5, or chapter 6, Luka chapter 6 wafunda from verse 1 to verse 5. Uverse 5 lapho kuleyo ndaba leyo, chapter 1 verse 1, chapter 6 verse 1 to 5 ikhuluma ngani ngabaJuda baya kuJesu ukuthi abantu bangicela sifunde. Luka chapter 6 chapter 6 evesini lika 5 evesini lika 1 to 5. Luka chapter 6 ubefuna ukudlula qhubeke lapha, kodwa ngathi njengompristi uNkulunkulu usekhulumile ufuna ukukhuluma ngalelizwi namhlanje axwase lo ngizokhuluma ngalo. Lithi ke chapter 6 verse 1 to 5 le isihloko nje sibekiwe lapho sithi ke uJesu uchasisa umyalelo weSabatha. Lithi kwathi ngeSabatha wadabula amasimu, abafundi bakhe bakha izikhwebu badla bazihlikihla ngezandla. Kepha abathile babaFarisi bathi, nenzelani lokhu okungavunyelwe ngeSabatha na? uJesu baphendula wathi, anifundanga yini ngalokho akwenza uDavida mhla elambile yena nabanye, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu wathabatha izinkwa zokubukwa ezingavunyelwe ukudliwa umuntu ngabapristi bodwa, wadla wanika nabanaye na? Wathi kubo, indodana yomuntu iyinkosi yeSabatha. Uthi kuJesu, indodana yomuntu iyinkosi yeSabatha. Masifunda encwadini yamaHebheru sifunda chapter 4. Incwadi yamaHebheru sifunda chapter 4. Iyachaza lapho incwadi yamaHebheru chapter 4 ukuthi ofikile kuJesu uligcwalisile iSabatha, ufikile esabatheni langempela, ngoba uyaphumula kweyakhe imisebenzi njengalokho yena aphumula kweyakhe imisebenzi. Uma sifunda chapter 4 evesini lika 7 lithi, ngizoyinqamulela nje phakathi, ithi uyanquma futhi usuku oluthile okuthiwa namuhla, esho ngoDavida emva kwesikhathi esingakanani njengokushiwo kokuqala, namuhla umanilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu, ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile ngamagama ebangenisile esabatheni, wayengenakukhuluma emva kwalokho ngolunye usuku. Ngalokho kusabaselela abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha, ngokuba ongenile kuphumuleni kwakhe yena uphumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Lapha liveza ukuthi ke uJesu uyinkosi yeSabatha. Ofikile kuJesu ufikile esabatheni lempela, akasadingi ukulu-observe iSabatha lani qolo, iSabatha leminyaka, ngoba noma iSabatha lezinsuku noma iSabatha leminyaka. Kwendawo uJesu uthi iSabatha umuntu akakhandelwanga iSabatha, kodwa iSabatha lakhandelwa umuntu. Ngamagama ofika kuJesu ufike kuphumuleni, ufike esabatheni lempela. Ngakho asikho isidingo soku-observe iSabatha mawusufikile kuKristu, kodwa okweshuma akunjalo. Okweshumi kuyadlula. Okweshumi ke ku-twofold. Okokuqala okweshumi uma liveza iBhayibheli ku-twofold ngalendlela. Ngisakhuluma lapha uNkulunkulu bagcina iSabatha bakhiphe nokweshumi, sewuchazile okweSabatha. Ngakho ke okweshumi ke ku-twofold sengikhuluma ngako namhlanje. Kukhona okubizwa kuthiwa ulibo, ukuthi umuntu mayiselimi elitashikele elimile waqeda, before adle athathe ingxenye yokuqala, before adle athathe okokuqala okuwulibo kuzo zonke into ezikhona, akuse kubani? kuJehova, ayonikela ngakho kuJehova. Kushiwa yini ngesingisi? Bathi first fruit, ngesizulu bathi yini? Ulibo. Bese kuba khona okwesibili, lokho ukuthi uma usuvunile waqeda wenza yonke into, bese usubala isivuno sakho, siphelele isivuno sakho la, bese ubala amasaka, mhlawumbe amasaka u100,
uyabala ukuthi emasakeni awu100 uthatha amasaka awu10, emasakeni awu10 uthatha isakeli u1, njalo ubala kanjalo ukhiphe kwakho okweshumi. Okweshumi ingcenye eyodwa kokweshumi is 1/10. Uma ke kuza ngokwelwane uthi uNkulunkulu uzofunda lo mavesi lithi iBhayibheli konke okuvula isizalo okungokokuqala kungokaNkulunkulu, noma okwabantu noma okwezilwane noma okwani, kungokwakhe lokho. Ngamagama okuqala uma kuzala kuya kuyena, bese kuthi ke njalo inkomo zakho unyaka nonyaka uma kuqhubeka kumiswe induku. Okubalwayo uma kufika enkomeni ka10 idlule kaNkulunkulu, uma kufika emveni ka10 ikaNkulunkulu, imbuzi ka10 ikamele lika10, konke kungokaNkulunkulu ku2fold. Namhlanje ngizozama ukuveza ke ulibo lokuqala ukuthi lubaleke kanjani ulibo lokuqala. Uma sifunda laphana encwadini kaExodus ku chapter 13, Exodus chapter 13 evesini lika 11 to 15, kulalamazi awashoyo uNkulunkulu ilapho esezokhipha uIsrael emkhipha eGibhithe, ebulala wonke amazibulo, kodwa ewagcina awaka-Israyeli akazange abulala. Mebulala amazibulo abulala wonke amazibulo ezilwane nayo wonke into, kodwa awakwa-Israyeli akazange abulala awezilwane nawani wawagcina. Uverse 11 ethi kuyakuthi lapho uJehova esekungenisile ezweni lamaKhanana njengalokho wafunga kuwe nakoyihlo akuphe lona, wodlusela kuJehova konke okuvula isizalo nawo onke amazibulo ezinkomo onawo, amaduna onke azakuba ngakaJehova. Onke amazibulo ezimbongolo wowahlenga ngewulu ungawanikeli Jehova. Kushuthi uma kuyimbongolo uyokhipha imvu uyibeke eceleni, ngoba imbongolo kwangena kunikelwa ngayo, ngoba ngokomthetho kaNkulunkulu owawubekela uIsrayeli kuLeviticus 11 imbongolo ibala njengesilwane esingekho ngcwele kuIsrayeli. Uma ungawahlengi wowaphula intamo amazibulo onke abantu kumadodana awo wowahlenga, kuyakuthi lapho indodana yakho ibuza ngesikhathi esizayo ithi, kuyini lokhu? Wothi kuyo, ngesandla esinamandla uJehova wasikhipha eGibhithe indlu yobugqila. Kwathi uFaro evuma kalukhuni ukuba sihambe, uJehova wabulala amazibulo onke asezweni laseGibhithe, amazibulo abantu, amazibulo ezinkomo. Ngalokho ngiyahlabela uJehova konke okuvula isizalo okungamaduna, kepha onke amazibulo amadodana ami ngiyakuwahlenga. Uthi-ke onke amazibulo uma ephuma afuna uJehova abe umnikelo kuJehova, kodwa awembongolo banganikeli ngawo, awumuntu anganikeli, bawahlenge. Ngamagama bakhiphe imali, lapha bakhiphe imvu, ngapha bathi akhiphe imali, bawahlenge abe ngawaJehova. Uma sifunda futhi kuLeviticus ku chapter 23 evesini lika 19, Leviticus chapter 23 evesini lika 19 ifundeka kanje. Leviticus chapter 23 evesini lika 19. No, I'm sorry, it's Exodus chapter 23 verse 19. Exodus chapter 23 verse 19. Ifundeka kanje. Ukuqala kolibo lwezwe lokho wokuletha endlini kaJehova uNkulunkulu wakho, akupheka izinyane lezibulo ubisini lalo. Thanda ukuthi uqalo lezwe konke okwezwe kufuna kube ngokwakhe, kungokaJehova. Uma sifunda laphana encwadini kaDeuteronomy chapter 26 evesini ka2 neka12, Deuteronomy sebezongena ke manje ezweni. uMose usiyafundisa ngoba isizwana soqala safa sonke, laba babe ngaphezulu kwa 20
21 years ngoba bazange bakholwa uNkulunkulu bafuna bangene wathi ukuthi babulala bonke ehlanu for 40 years wasukuthi abaseleke babengazange abasele kwakuyisizukulwaneke esingafundelanga umthetho before bezongena uMoses bafundela umthetho ngoba incwadi kaDuteronomy isho ukufundwa ngokwesibili Deutero kusho kwesibili noma kusho ke umthetho ukufundwa ngokwesibili komthetho abafundela ke sekufundela ke isizulwane esizongena eCanaan chapter 26 iyasummarize ke la yonke indaba yomthetho kaNkulunkulu uma sifunda u26 uverse 2 uverse 1 chapter 26 verse 1 kuyakuthi lapho usufikele ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona liba yifa lakho ukuba ulidle wakhe kulo uthathe ulibo lezithelo zonke zomhlaba olubuthayo ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona ulufake eqomeni uye endaweni uJehova uNkulunkulu wakho ayakuyikhetha ukuba igama lakhe lihlale kuyo uthi ke la bese lithi ke uhlale kulona umpriest uyakuthatha iqoma esandleni sakho alibeke phansi phambi kwealtari likaJehova uNkulunkulu wakho bese sho ukuthi wena ke uyakuthini lapho amazwi onke ushiko ulibo lokuqala kufuna babethatha yonke into bathathe izithelo zokuqala bahambe nazo ngoba babehlala emazweni akude babethatha iqoma kuphela lokho kunye babedaye bakuhlenge bakuthathe bakhipha imali eqondene naloko bahambe naso ufunda masiqhubeka ngakuthola uma ufunda lapha eBhayibhelini uhambe nabo bafike bakunikeze bani kube lulibo lo kodwa ulibo lokuqala lo balibeke la imali le bese beyibeka phambi kwabani kukaJehova uverse 12 futhi kusekhuluma ngokweshumi uyahlanganisa la njengoba ngishilo ukuthi ufold lapho ikuveza kahle chapter 26 uverse 12 uthi lapho usuqedile ukuthatha okweshumi kwezithelo zakho ngomnyaka wesithathu ongumnyaka wokweshumi usumnikile umnike uLevi lona nofokazi nentandane nomfelokazi ukuba badle phambi kwamasango akho basuthe uyakuthi phambi kukaJehova uNkulunkulu wakho ngikhiphile izinto ezingcwele endlini yami ngamnika zona uLevi nomfokazi nentandane nomfelokazi ngayo yonke imiyalo ngiyale ngayo angiweqanga nowodwa umiyalo kabani wakho uyashoke la uNkulunkulu ukuthi ke uma sewuvunile waqeda okokuqala izithelo zokuqala uyosithatha uzibuyisele kuphi njalo uma usuvunile waqeda ezoqala leso kweshumi uma usuvunileke ezoqala zihambile uma usuvunile zonke ezinye usiyazithatha ke ezokweshumi thatha okweshumi kusa kuJehova usakhona uma uhlala endaweni ekude usa kuJehova ezinye before sekuJehova le labantu okhena abintandane nobani uyakwazi ukuthatha imbiji lokho baba nikudle nako kodwa ke bese uthokoze phambi kwaJehova bese uyahamba yale mawufika le phambi kwaJehova uyofika unikele ngako bese ukuthi imbijana yakhe ingcenye yakho uyithathe uthokoze phambi kwaJehova udle nentandane nomlevu nophambi kwabani kwaJehova umnikeze uba kungoku kabani kungoku kaJehova uNkulunkulu kuLeviticus chapter 27 uverse 30 la sifunda khona ke ngokweshumi izongena ke next week akeke singeneke kwizaga Izaga chapter 3 evesini lika 9 ngithe ngikhuluma ngolibo namhlanje Izaga chapter 3 evesini lika bani lika 9 thanda ukusho ke chapter 3 evesini lika 9 lithi dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho uthi ke mawenze njalo izinqolobana zakho zigcwale ngobuningi nezikhamo zakho zichichime ngewayini uthi mawukwenza lokho udumisa uNkulunkulu ngolibo lakho lokuqala uNkulunkulu uyakugcwalisa izinqolobane zakho agcwalise nezikhamo zakho ngewayini next week ngizoqhubana nendaba yolibo ngiveze ukuthi ke nanamuhla abantu abangakholwa basalikhipha ulibo balukhiphele uNkulunkulu okade bagadele amasimabo lesikhathi belimo ukuthi kwenziwa kanjani kodwa thina amakholwa asenze ngalondlela senza uNkulunkulu bona basaqhubeka benza into yayenziwa kulabantu ababengamkholo uNkulunkulu banikele amasimabo banikele zonke izinto zabo
koNkulunkulu ababakhonzayo bebahlonipha ngoba bazi ukuthi ibona obanikezayo. Uthi uNkulunkulu nina nifike ekhaya ningakwenzi lokho, ano recognize mina njengoNkulunkulu ofuna adle okokuqala kwenu ulibo lwenu. Ngizoqedela lapho kulibo bese ngena ke nzima kabanzana endabeni yokweshumi. Inkosi inibusise. Baba othandekayo, siyabonga izwi lakho liyiqiniso lakho lithembekile. Ngisafundisa ngokweshumi okubekile ukuthi kube yisona simiso sabakholwayo ozababusisa ngaso uma bekhipha okweshumi neminikelo bekuletha kuwe. Babusise baba othandekayo abazolikholela izwi lakho ukuthi liyiqiniso balenze. Ubaphakamise njengokwezwi lakho. Uvula amasango amafastela ezulu, uthule isibusiso. Baba othandekayo ukhuze nokudlayo ngenxa yabo egameni kaJesu. Amen.